into ebhlungu ngale yanto ibhlungu ke ngoba le yanto umthandeni akayithandi ngihleze ngibatshela futhi naqala ngaze ngababalela ngathi mina yazi mina ngoze nginibalela abalandeli umthandeni la ku TikTok I understandayo nayithandayo into abayenzayo ngaze ngababalela futhi mabefuna ngiphinde futhi le yanto abayenzayo yokuthi behambe bechukuluza abantu umthandeni akayithandi yini indaba engayithandi bafika bechukuluza abantu njengoba benza behambe bekopolana nomhlawani umhlawani usale kanjani makwenziwani le yanto umthandeni akayithandi waye engayithandi uma sebevelelwe izinkinga libuya igama lithi kuthini ukuphawula kwegcokama elisha uzophawula ethini umuntu ngento asuke ngakuthumanga ukuthi hamba uyoyenza osuku uyenze neqeqebana lakho ohlangene nalo nayo kwenza leyo nto eniyenzayo uyabo nayo mawuzonginika phela wedanidi ngayiyeka le papa jing thathe lezoba ngakuwe inkabe yami ayikho inkingi mawuzongiphosela nje 4.5 ngawuyeka lo yangithathe lo ngapha ngakwena ngizoyeka khulule mina imali engiyifunayo imali engiyifa hayi anginandaba wemzwane endatheli phela angihlebi lento engikhuluma lapha mina angihlebi ukuthi bathi uAlabasta Zwane ukuthi akangithuka akufihliwe lokho into abayenzile bona neqeqebana labo labenze abakwenze nayo into efihliwe leyo kodwa ke angeke nangolodwa usuku ningifike ngiphendule uAlabasta Zwane bakezi lapho nje ngiyacela ngisho ngakhuluma azathi unemize u100 nabafazi abawu30 angazi nani akukho nje lokho ngokwakhe nomndeni wakhe nokuthi aphiliso wakhe umndeni futhi yazi mina mangigejele neindoda la ku TikTok sithi sibhokana ngibe ngingalele ngibe ngicinga ukuthi ngizoyithola kanjani kodwa Nkosi yami cha yena angaze ngiqale ngisho ukucinga ukuthi yini engingayisho kuye anginandaba angihlangene nje futhi angikhona ngiyoke ngihlangana nangolunye usuku angibone ezinye zezinto ke eziza ngingakhuluma okuningi yazi ukuthi uzophimisela amagama ngomunye umuntu obukuthi mawaphimisela awazi ukuthinta yena abanye abantu so kunabantu engibahloniphayo esiphilisana nazo njengonkosi ezitabani siyaphilisana nabo siyahloniphana nabo ngandlela thize nje siphilisana ngawo siyahloniphana siyaphila nje nabo kungena yedwa inkosi ezitabani baningi nabanye so engingathi mangikhuluma ezinye zezinto zigcine seyithinta kahle